Alright. Hayi, njalo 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 ayijiki-ke uma isinje. Hayi, awathi sibuyele. Aba bangani bami lapha, yabona? Hey wena, nkawu, bastard. Eita. Hula. Sure. Webafethu, kunento ekumele niyazi. Kulo mhlaba awuzuthandwa kuwona wonke umuntu. Kodwa akusoze kwajika ukuthi ingane yabantu bakini. Ukubaluleka komsamo wakho angazi nokuthi ngingayichaza ngiyithini le nto bafowethu ngoba make walungisa udaba lakho nomsamo wakho awusoze waba nenkinga, awusobe waba nenkinga, sobe nje waba naleyo nkinga mfowethu ngoba kumsamo wakho izinto esiyiqikelelayo ukuba kuvuke isimo sesivikelo. Sikhuluma nabakini ukuthi bakuvikele kwizimpi. Sikhulume nabakini ukuthi bakukhanyisele bakuqaqele iy'nhlanhla eziza ngakwena. Sikhulume nabakini ukuthi into eyimimoya uma unayo iqhakaze nabo bazigqaje ngawe. Ihambe ngendlela yenhlanzeko ukuze izinto zakho zikhanye njalo. Nina eningamelwe ingilozi yokuhamba niyogonqa niyosebenza nisebenzele abantu okanye abelungu noma yini, niyicele imisebenzi niyithole, kepha nibuye nilungise ikhaya. Ningakhohlwa ukuthi kunabanye abantu abafa bethi benza lento wena oyifunayo. Kunabanye abantu abahlukumezeka bethi benza lento wena ozama ukuyenza. Kunabantu abalimala okwaphela izinto zabo bethi benza lento wena ozama ukuyenza. Kunabantu eyi bafethu abalahlekelwa yikho konke ngenxa yokuthi bazama ukulungisa isimo semindeni yabo okanye isimo somsamo ukuze bakhanye kuqhakazele ney'ngane zabo abanye iy'ngane zabo uwe nodade benu nabafowenu. Eyomsamo ijule kakhulu bafethu, inezigaba nezingaba. Aningizwa? There are segments upon segments. When I say know your role, you'll be able to understand ukuthi obani onelungelo lokukhuluma nabo, obani okwazi ukucela kubona, obani okwazi ukubacela bakuvikele, obani okwazi ukucela bakukhanyisele, obani engeze engasoze nazwana nabo ngenxa yokuthi imimoya yenu ayihambiselani. Think about it. Unomfwenu noma udadewenu ebese avele akuthakathe ahlangane nezitha zakho zasekhaya akuthakathe. Ikhona into oyo yebo Nkosi yami, ikhona into wena oyomkhanyisela yona lowo muntu. Uma ucabanga abantwana bakho uyobavumela ukuthi bamkhanyisele lowo muntu. Think about it. Niphile njalo niyazi.